Mbukeli njengamanje sinomimi wakwaMahlasela onguMlingisi ku7 de Laan. Nakuba ke mbukeli esebenza ngolimi okungelona isiZulu okuyiAfrikansi, kodwa nje ke usazi kahle futhi uyazigqaja ngesiZulu. Sikubingelele sikwamukele ezindabeni semini. Sibonga kakhulu sisi uhlanganyele kanye nathi namhlanje emini. Sanibonani. Manje awungitshele wenze njani nje? Okay, ngaphambi kokuthi sikhulume ngolimi, ake siqale ku7 de Laan. Yebo. Like wangena kanjani? Was it something that you wifuna waqala kanjani? I think more than anything bengifunda idrama esikoleni. So abantu baka7 de Laan babebeza esikoleni bangithola khona, besenza ama auditions khona. So one of the directors wathi, "You hayi ngiyayithanda into oyenzayo. Kodwa kune role encane esifuna uzoyidlala lapha kwa7 de Laan. Akusinto permanent, I role nje encane cameo." Ngathi okay, at the time bengamelanga sisebenze professionally in the industry while sisafunda. So ngacela ke, and then HOD yethu yathi, "No, ku right ngoba I role encane you can go ngayo uyoyenza." Ngayenza, and then 13-15 years down the line ngisasela. So bangithola kanjalo ke 7 de Laan ngangifunda idrama. Manje wenze njani ukuthi usuke olimini lolo sebenza ngalo kuiAfrikansi bese ubuyela esiZulwini? I think into engayisho ukuthi because we second year yami ngayenza course yami ngeAfrikansi bese nga choose between isilungu neAfrikansi and nga choose iAfrikansi just ukuthi nginikeze leyo ndlela ukuthi ngibe nemsebenzi eminingi or ama opportunities amaningi womsebenzi kule industry yethu. Kodwa kahle mina ekhaya ngikhulele elokishini Alexandra. So yeah, iAfrikansi akusinto esihlale siyikhuluma njalo ngaso sonke isikhathi kodwa ngisebenza ngayo nje over the years ngisebenze ngayo. I think sengiconfident manje ukuyikhuluma, kodwa ngizikhulumela isiZulu nje saselokishini, ngugelwa selokishini, ngi right. Okay, manje ke njengoba ubushilo ukuthi sekuyiminyaka eminingi usebenza ku7 de Laan. So kunjani nje uma uhambe emgwaqeni abantu abakuxini kodwa uma bekubona? Ayazi ngize ngisho ukuthi kuyinkinga kakhulu. Ku right she mina ngiyajabula abantu mabangijabulele nami ngize ngikhohle ngicanga ukuthi ngiyabazi ngempela. But nangu ngithi hello, ngithi konje wena ubani? Batha ethina sikwazele TV wena usasa. Ngithi okay, into enhle kakhulu kuyabonisa ukuthi abantu bayawuthanda umsebenzi wakho futhi bayangisupporta nangezinye izinto ngaphandle kweacting only. Ngiyenza ne plus size modeling, so bayangisupporta kakhulu ama followers wami, so ngiyak appreciate lokho kakhulu. Lothando oluvela kubantu. Naloke uhlelo lolu lokusakaza olusha idigital terrestrial television esiqhenya kakhulu ngalo la SABC ngoba yilapho uzobe sekusakazelwa abantu khona izinhlelo ngolimi abazoliqonda ulimi lwebele. Ingabe kuwe kuthini ukuthi sekuzoba nenhlelo ezodlala amahora ngamashumi 24 wonke ngolimi abantu abaliqondayo? Into engayisho ukuthi into enhle kakhulu ngoba kuyasinceda ukuthi sipreserve ilimi lethu njengabantu besintu. Also inikeza namanye ama up and coming presenters opportunity ukuthi bakwazi ukuthi babe on screen, bakwazi ukusakaza ngelimi lethu. Yes, ngoba kubaleke kakhulu. Enye into uyabona uthi uyabona izinhlelo eziningi la ka TV uyiboneza isingisi kwezinhlimi. Ufisa na ukuyenza lento kodwa uyabona ukuthi ayi kodwa isingisi ngoba wena awuzethembi ngaso wazi lo limi lo sonabo. Sekuzophuma izinhlelo ezobanika nawo ama opportunities ukuthi bakwazi ukuqhubeka ngakho. Enye into kumele sikhumbule futhi ukuthi ukuphusha kona ilimi lethu into enhle kakhulu because nezingane ezincane ekhaya ziyakwazi sibathatha sibayise ezikoleni zabelungu bakhohlwe ilimi lethu, so bayakwazi ukuthi nabo sibalogele in digitally babukele ukuthi okay, so isiZulu sikhulunywa kanje inikhulu so it's a good thing ngiyacabanga. So for umuntu ke nje ofisa nawe ukuyibona ngelinye ilanga efana nawe ekuthanda ku7 de Laan okwezinye izinhlelo noma ekhona kuzo izinhlelo lezi ungamcebisa uthini? Ngathi kuye aye esikoleni ngoba manje akusafani nakudala. Ikhona i-degree yedrama ayifunda, and after that whatever amanye ama opportunities akhona, whether it's 3 months ngiyazi emarket theatre kwenziwa i-course ye 3 months. Umuntu makathola ukuthi akanasi isikhathi sokwenza full 3 years angaya lapha ayenza yona. Nokuzimisela futhi kakhulu umsebenzi ongekho lula. Abantu basibona nje sivele TV sibahle kuyile glam yonke, kodwa umsebenzi ongekho lula. Uzimisele kakhulu futhi uhlala uprofessional, uhlala ufika ngesikhathi. Siyabonga kakhulu sisi umimi Mahlasela behlezi naye sixoxa naye la endabeni zesiZulu esitshela esixoxa ngeindaba zeDTT. Sibonga kakhulu sisi ngesikhathi sakho.